Usathukile umndeni wesilisa oshonele emsebenzini kulandela isiphepho esikhahlameza indawo ezehlukene eRichards Bay ngomsombuluko. Umnumzane Petros Khumbane oneminyaka u-53 ongumnikazi wenkampani yokwakha iPetros Alfred Construction ucindezelwe udonga lwesakhiwo ebebesakha empangeni ngenxa yemvula enamandla ebiphelezelwe ukuduma kwezulu nomoya. Kule ndawo kulimale kanzima nabanye abasebenzi ababili okuthiwa basesimeni esibucayi esibhedlela. Indodana yakhe ebikhona ngesikhathi kwenzeka umonakalo umnumzane Alfred ithe isiphepho esiholele ekutheni isiphepho esiholele ekushoneni kayise asithathanga ngisho ihora. Wase wa-instructor wathi angabe ngomashela amathuluzi ngoba isikhathi bese sisondele ukuthi sishaye. Ngalesikhathi lesi ngehla ngabambana noMingo no-Elias laba ababegibela phezulu esikhafuleni. Ngesikhathi begibela esikhafuleni babeyodweba i-V-joint sisiqede udonga ku-plastic. Then ngahamba-ke ngayowasha amathuluzi ngithe ngisakwimigli ye-building imvula yaqinisa amawala. Ngalesikhathi iqinisa amawala then ngarasha mina ngaya kwi-container. Ngafica abanye abafowethu abasebenza kamethe bethathe ikhwama befaka i-container. Sahlala nabo. Akuphelanga isikhathi esingakanani imvula yathi ukuphola. Ngase ngithi ngiqhubeka nalokho ebengithunywe khona bengithi ngiyabuka udonga lisekho nesikhafula insimbi sevela kancane phezulu. Then ngarasha ngaya khona mingithi ngiyafika ngaqale ngathola u-Elias embozwe izitini nezinsimbi ekhala ecela usizo. But mengithi ngifuna ukumsiza uMingo yena uyena obengathi ufa kakhulu ngoba njengamanje lokhu kwakugudlukile lokhu umhlane. Then ngirashe ngiyekuyena mengithi ngiyafika bacindezelwe isitini esikhulu. Ngithi ngiyazama ukuqukula isitini singihlule ngingedwa ngihambe ngiyobiza umunye umfana abathi uGoodman ohlala empembeni. Then ngafika-ke wangiqulisa isitini la ngize ngacebuka khona la ezandleni. Wangiqulisa isitini uMingo samthola vele indaba yakhe bese limale kakhulu. Ubaba-ke lapho bese thule ngaleso sikhathi akazange azakhuluma azisho lutho. Lo munye